Olunye usuku enye episode yokuthi sicoce phuza indaba zabantu. Uyazi-ke le ekhaya ukuthi lolu hlelo olubizwa ngokuthi Star Wami, it's all about utholile ukuthi kwenzakalani. Then mase utholile uze la usuzo-expose-ke labo bantu ukuthi yazini ngiyazi ukuthi nina nomabili nenzani. Sonke lesikhathi beniyitshela ukuthi angazi. Mhlampe nawe-ke uyafisa ukuyibona ngelinye ilanga lulakhulu ongakwenza uyasi-emaila to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Yona i-email address oyisebenzisayo leyo. Sanibonani, ngiyanibingelela. Igama lami nginguDlala Matifana, also known as the next biggest thing in Sota. Niyabona uBloom Juice la akayibekile phansi. Owami lo uyaphela. Mocabanga uqedoba. Unayo impendulo ngani? Yimi. Ngiyambona kudala kushuthi uyasaba kulenqolo encane uthi sethiwa umuntu ngisebenzisela something kanti ngifuna ihlangane phezulu. Yabo? Ngifuna ihlangane phezulu athula ngithi ngila. But udala usalethe nje ukwehlisa kancane. Hayi mina ngiyamphuthuma man. Phela mina ngifana nani nithi kuma relationship nilala kanye ngenyanga. Makuvuma uyiphethe mina ngiyalifaka lonke ekhala kadala. Yabo? So nawe ke mawufuna ukwenza into ekanjalo nangu umsizi wakho. Awulahli. Jabulisa imama, lijabulise wena. Nawe Bloom Juice yamantombazane, yabantu besilisa. Khona ke nezingane abantu abano 13 to 19. Ayiyona futhi eyocansi kuphela lento yabo. Nje noma isiphi isifo esikemzimbeni i-right for umzimba wakho kahle kahle. Inikeza i-energy izifo lezi ezifuna ukudlalela kuwena ezilula. Ayidlaleli kuwena mawuphuza le juice. Buka mina. Uyeke ukuthi ngimncane sidalo. Kodwa i-energy enginayo ongibuza kumaka USB. Unfortunately awumazi, yabo? Kodwa ke nansi inamba mawukuthi ufuna ukuba neyakho nawe. Ufuna ukunikeza inamba manje ozozitholela yakhe ijuice. Yazi. Ukuthi nizongijaja contact engifuna ukuyenza. Inamba engifuna ufonele u076 144 8238 076 144 8238. Yabo bayafona kuyimanje bayafona cabanga. Yabo? Kuyimanje bayafona. 150 ngapha emajiteni, 100 rand ngapha. Plus nemali yokuthi sikufakela ke esitolo. Uyazi nawe lesa sitolo ngeke phela ngisi-advertise manje sikhokhe emalini. Kodwa uyazi 100 rand ngapha emajiteni, 150 ngapha sengiyaphambanisa ke manje. 150 amajita, 100 rand abantu besifazane. Iwona ama price wethu ke esinawo le. Khona nezingane futhi. Ahluleke lapho. La sikhona sila ku Star Wami. Celeni kwami khona sisesinayo njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi yini embeka la nanokuthi umthole kanjani yena uStar wakhe. Dadewethu sawubona. Yebo sawubona Matifana. Ngiyaphila bengizokuphuzisa mama manje njengoba ula shuthi uthanda libalansile yabo uzobe uyiphuzela sengakulapha nje. Kunjalo. Ngikulapheni mama. Cha. Oho. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Ngiyajabula ukuthi ngibe nawe namhlanje la ohlelweni. Ubani enginaye namhlanje? Uzonke Zulu Ongoye. Zonke Zulu Ongoye. Yeah. Okay, ngiyajabula ukuthi ngibe nawe namhlanje la ohlelweni. Ngiyakubona lokhana ufikile ukho right. Kushuthi le ndaba le eyizelela ayikuphathi neze kahle. Yini ekubeka la kahle kahle? Kakhulu angikho right emoyeni kodwa mase ngifike la ngicabanga ukuthi ngizoba right. Because ngiyabona abantu abaningi baphuma sebehleka. Ngithandane nobhuti la. I think kunonyaka sithandana sitholane nje exakekile kwezothando nami futhi ngokunjalo. Masitholana sithandana kwaba kuhle kwabamnandi waze wathi angimuve ngizohlala naye. Kwabamnandi futhi noma sengihlala naye ubhuti ubengikhipha ngiphi imali enesikhathi sami konke nje ukucabanga kwabantu abathandanayo bekumnandi. Kwazoshintsha nje I think is 2 months odlule waqala ubhuti asana isikhathi sami sebuya late emsebenzini ebuya late futhi uyaphindela nama overtime i-call yakhe busy phone yakhe busy ama calls akhe amkhipha phandle. Ngisho ebusuku ifone yakhe iyakhala uphuma nawo phandle. Mangabe ngibuza wangilwisa wathi ngizohamba la endlini yakhe. Mangabe mina sengineyinkinga engizokumlalisa ngazo. Ngabe sengichoose ukuthi ngivele ngingenele mina efonini yakhe ebusuku elele. Mangene efonini yakhe ngabona ukuthi umuntu abhizi naye uAmanda. Lo Amanda mangikhumbula kahle wangitshela ngaye siqala ukuthandana. Ukuthi njengoba ehlukumezekile nje inhliziyo yakhe imanxeba ilo Amanda. Ngabona ukuthi shuthi uAmanda usebuyile mangithi ngiyaku WhatsApp bayaxoxa uthi uhlela ukumlobola.
Amanda. Mm. Izinkulu nje izinto amcabangela zona angakaze ayikhulume nami. Yo, yazi le ndaba yakho. Wena uhlala naye, ukususekini, wathamba uyohlala naye endlini yakhe. Bengiqashile nami Samhoye wathi angimuve ngizohlala naye. Okay. Yes. So, uma senihleli nobabili, izinto zihamba kahle. And akakaze akhuluma amagama akhombisa ukuthi ufuna ukukulobola ngelinye ilanga. Cha. But uma ubheka ngapha ku-Amanda, i-conversation iveza ukuthi noma yinini kusukela manje angakwazi ukuthi awuvele ekhaya umlobola. Ngala kuvela ukuthi uyahlanganisa, hlanganisela ukuyolobola. Okay, manje sowuhlalile-ke naye phasi mhlawumbe wazama ukukhuluma naye. Uthini ngale situation? Uyakunikeza ithuba lokuthi nikhulume? Ubhuti akathanda ukukhuluma. Angibange ngisaphinda ngihlale naye emva kokuba ngithe ngiyambuza okokuqala wathi ngizophuma la endlini. Umuntu odlame nje, uyalwa. Akafuna ukuhlala eqinisweni. Iqiniso liyamlwisa. Ingakho ngikhetha ukuza la. Uzomu-expose la. Okay, ube nje vele nihlangana noma lento iqale kulo 2 months oqale ngawo odlule ubona ukuthi yabona manje iqale kulo 2 months. Before besikwazi nje ukuhlala phansi makhonto engasiphethe kahle sihlale phansi sixoxe. Noma bekusuke kuyinto engafaka umuntu wesifazane. Uqale manje ngoba sekunento efaka umuntu wesifazane. Uveze ukuthi nihlangane kwi-relationship yenu noma i-relationship yenu iqale nilimele nobabili. What do you mean by that? Mhlambe wena ubuphuma kwi-relationship uhlukumezekile naye wafika waxoxela ukuthi uhlukumezekile awungithatha ungibeke. Yeah, kunjalo. Nami bengiphuma la bengihlukumezeke khona. Bese nginesikhashana ngihlukene nomuntu bekade ngihlukumeza. Ngazothola yena. Ngathi mangimxoxela ngestory sami naye wase wa-confirm esakhe ukuthi izinto zethu icishe ifana. So ngajabulela ukuthi since sesikwazi ukuxakeka nokuhlupheka kothando sizohambisana. Nithandana nangeqiniso. So wena waze wafika to a point whereby avuleleka aze kutshela negama lomuntu omhlukumezekile. Kunjalo. And now you find out ukuthi lo muntu ayethe amhlukumezile uyena futhi la athola. Uyena la sembuyisa back. Ayusho ukuthi mhlawumbe uyena lo Amanda noma ukufana kwamagama? Uyena. Uyena. Yebo. Isiqiniseko ubona ngani conversation yabo? I-conversation yabo iyangitshela ukuthi kuye kwaba ne-distance phakathi kwabo. Because uyasho ubhuti ukuthi njengamanje ngimisela ukuba yile ndodo oyifunayo. Kuyasho lokho ukuthi kusho ukuthi phambilini uke wangaba lo muntu bemfuna lo. So ingakho nginesiqiniseko sokuthi uyena. Yo, so ngiyazi ukuthi mayikhala ifoni uyaphuma mhlambe uneshwe engakanani ukuthi uAmanda lo fonayo manje noma mhlambe unezinye izintombi akwazi ukuphuma eminyango? No, uAmanda because ngisikhathi ngithethiswa ukuthinta ifoni yakhe ngabe sengisethe iringtone ukuthi uma ngabe efona lo Amanda ngiyaqondanisa nenamba yakho Amanda eyakhe nje kuphela ukuthi uma ngabe efona lo Amanda kuringe le tone but yena akaza kunake konke ke lokho. Umuntu onganaki. Akanaki ngoba usemathandweni. Yo. Yani so yini ade ufisa ukuthi ufuna manje ukuthi ayisho lo yena uzithandana noAmanda noma ufuna ukuzwa iside la Amanda ukuthi uthini? Now that inamba kaAmanda unayo noma mhlawumbe unako ukumbona uke wazama ukukhuluma nayo Amanda mhlawumbe before ufike la noma ima uzoqala manje? Ngayithatha inamba kaAmanda kodwa akaze ngikhulume naye. Nginayo. Yebo. Okusho ukuthi uAmanda mhlawumbe kungenza ukuthi wena akazi nokuthi ukhona kwi-picture noma akatsheliwe mhlawumbe ukuthi ukhona kwi-relationship esiyena olungiselwe izinto. Kungenzeka. Yo. Kungenzeka ukuthi uAmanda wazi ukuthi kube ne-distance nje kwaphinde kwasondelwana futhi kwalungisa into akazi ukuthi kube khona okunye okukhulu emva kwalapho. I know. Sivele sizama ukukhuluma nayo le nto ecela ngiphi inamba yesoka lakho mhlawumbe ngivele ngiqale nje ngalo. Yabo. Ngiqale nje ngalo mfethu because ngithathe. Okay, ngiyabonga. Ay. Ngiyabonga. Ngifakele lama-headphones-ke sibona ukuthi azongena yini. Usingiphiwe igama lamfowethu angani? Kunjalo.
Usesandleni nange gqome ibamba. Hello? Hello, sawubona. Mfowethu kuhamba kanjani? Ngiyaphila hamba kanjani mfana? Ngiyaphila mfethu. Ukhuluma noMatifana kumjolo show. Bani? uMatifana kumjolo show. Oh yeah, Stefan hamba kanjani? Ngiyaphila mfethu wena right? Sho hayi kurat futhi. Nifoni washeshwa ibambanga kubuthetha no-Amanda. Hayibo. Hayi lutho mfethu kuba busy. Manje la. Angikuzwa. Ngiyiphone kahle. Sebenza ngayo. Oh, lalela mfethu ngiyazi awungazi kodwa ke uzongazi manje. Yezona. Uyangizwa? So futhi. Uyangizwa mfethu? Ya ngiyakuzwa. USimphiwe lo ngikhuluma naye angani? Ya uSimphiwe ngo. Mfethu. Nginomuntu wakho lana. Uba uAmanda. Ubeka ngisho Amanda phambili. Cha, ngikhuluma ngozonke. Ngiyakutshela ukuthi ade ngitshela noAmanda ngisa-understand ukuthi wenzakala kahle. Cha, bengibuza ukuthi njengoba ubamba ifoni ushesha ingoba uchatha noAmanda yini. Angishongo ukuthi uAmanda umuntu wakho. Mina nginomuntu wakho. Ucela naye Amanda wena. Angifonela kathi mangifonela ngitshela ukuthi ngifuna ngi-answer fast. Kahle ngifone ngayibamba kahle. Angishongo nasingale mfethu. Asingale ulwelana. Understand manje ukuthi ngathi ungitshela ukuthi ngiyakufonela ngiyayi-answer phone njengamanje uyabona nje understand kahle. Okay, into engiyicelayo kuwena mfethu iyodwa. 1, ngicela ukuthi unginikeze isikhathi sakho sikhulume sibone ukuthi lento engiza nayo into yaziyo. Uma ungayazi futhi isifine nje kudedela mfethu ngwahle ngokuthula. Oh, okay, alright. Nginozonke mfethu lana. Hayibo, zonke. Hayibo, awusamazi uzonke wena? Uzonke wakuphi mfethu? Nange kubuza ukuthi awusamazi yini. Uhlala nobani kantwana endlini? Angizwanga? Uhlala nobani kantwana endlini? Hayibo, maZulu ufunani lapho futhi wena? Bethu ngathi ngifuna umdida. Hayibo, kubaluleke ngani ukuthi ngifunani lapho? Kubaluleke wena mawubuzwa ngozonke asekho zonke omaziyo wena. Cha phela ngithi sifonela umdida ngifonela ngowena ngizowazi kanjani ukuthi wena? Okay, makuthiwa kunozonke awumazi uzonke wena. Not ukuthi angimazi uzonke. Uthi futhi wena ujola noAmanda. Ubani uAmanda? Ubani uAmanda? Hayibo mfethu. Kahle kwenzakalani kahle kwenzakalani mfethu ukuphi wena mfethu? Ubani uAmanda? Ukuphi maZulu ukuphi? Ngabe ngithethe ukuphi kuphela? NgikuMatifana. Nenzani yena noMatifana lapho nenzani? Sixoxa ngawe ngalento oyenzayo mfethu. Kwenzakalani kahle kwenzakalani ukuthi Matifana? Kwenzeka lento oyenzayo ukuthi ungenza isilima. Kwenzeka lento oyenzayo ukuthi ungenza isilima. Ungenza isilima wena. Ngihleli nawe endlini usubuyele kwi-ex yakho. Ngitshela ngoAmanda unoMaZulu futhi into yakho kahle kwenzakalani mfethu? Okay, asikhulume mjida thumjida mfethu yabo? Ya kuright mfethu. Kahle mfethu into eyenzakalayo la. Mina intombi yakhe ingibhalela uAmanda uzonke. Wangitshela ngokuthi wena ujola noAmanda and uyazi ukuthi wena ujola noAmanda. Just that's wena nje uzibona umjito layithile ngathi uthi uzonke akazi lutho ngoAmanda. Sinele phela chaza ukuthi angilayithile kahle ngibona. Angishongo kanjalo. Kanti wena uthanda ukula. Wena ulungile uhamba wenzani mfethu kahle wena mfethu ngena kanjani ephakathi kwalento le mfethu ngoba phela mfethu kamazi nentombi yami mina ufakwe yimina ngithi mina ngizekuyena lalela ngilalela uzonke uza la kwishow uzongixoxela ukuthi wena ubumphethe kamnandi ngale relationship wamtshela nanokuthi wahlukumezeka uhlukumezwa uAmanda yabo konke lokho bumtshela lisase right uthando leni naye wakutshela futhi ukuthi uphuma kuthando la hlukumeze khona nathandana kamnandi kodwa the past 2 months akakazi abe right ku relationship yeni ngobani cause wena khona ingane ethi uAmanda obusy nayo and wazi washintsha ngishiring awukazi unaka ukuthi mabe kufona uAmanda ifoni yakhe iringa ngendlela ehlukile lutho azingenalo phela yazi so uyabona ukuthi mhlawumbe kuyenza sometimes uyitshela ukuthi uyistar kanti hayi lutho hayi awuthi ngithola kabi namaZulu yazi
Ubani ojoyelwa kabi la mina noma uwena ojoyela mina kabi? Babuthi manje sifika kanjani ukuthi wena mfethu mawukhona izinto ezitholayo. Before ngichaza ukuthi ngiya kanjani wena ubuyela kanjani wena kwi-ex yakho? Ngicela ungilalele. Ayikho into engizoyilalela. Ubuyela kanjani kwi-ex yakho wena ngikhona mina? Ungilalele. Baba sokukhuluma soku. Yabo ngiyaphila mina ekhaya, yabo. Ngakuzwa ngathi suke efonini yami. Sole phela sami isikhabana kombo. Ngathi yeke ifoni yami. So wena manje mangangena efonini yakho bekuzoba isilima kuze kube nini? Kuseda abafana ngiyangifonela ngimashonda. Bekuzoba yini ngisilima mina? Awungihloniphi vela bekuzoba yini ngisilima? Ungangihloniphi. Uyakuhlonipha Amanda? Ungacabangi. Uyakuhlonipha Amanda yena? Ungenaphi abantu abakhuluma nawe? Ungeniswa wena Amanda lana ungeniswa wena la bekuyimina nawe wena wenzani? Wahamba ohudula uAmanda wamshiya wazomfaka futhi phakathi kwethu. Awena ngifedela kahle. Okay. Mhlawumbe ngibuza nje mfethu, uyamazi uAmanda uyajola naye zikhiphana? Uhlangana naphi? Okay. Angihlangani. Bamba kanjalo ke mfethu ngiphi inamba yaAmanda. Bamba kanjalo ke mfethu konke engifuna ukuyibona. Uzokwazi ukungibambela? Screening. Athi ngiphiza kanjani okay mfethu. Uzokwazi ukungibambela na? Ethu kenzobamba. Okay. Ngibambele kanjalo ke. Ngiyabonga sisi. Hello? Hello. Yebo bhuti njani? Ngiyaphila kanjani mama? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noAmanda. Yebo Amanda mina lokhuluma yena. Ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show sisi. Nginakusiza ngani? Nginenkinga enkulu lana sisi. Nginosiphiwe kulayini, nginentombi yakhe ngempela uzonke la. Uzonke ungibhalile. Ntombi yakhe ngempela. Ahlala naye endlini. Okay. Ukiphetile phela uSemphiwe. Hayibo. Khathanini niyadlala. Angizange? Khathanini niyadlala. Kahle kahle muphi lo mdlalo enudlalayo? Angidlali mina sisi wami. Yazi ngikuprank ngisho ngicabanga ukuthi uyaqanga ngisho ukubona inamba yami njengamanje. Okay, ngilalela. Uzonke intombi kaSemphiwe ngempela iyangifonela ingibhalele eza la kwishow yazongitshela ukuthi wena so wenze i-relationship yabo noSemphiwe yahluka iseyona lento ade iyona before lokho anekufike wena empilweni yami. Cha uSemphiwe uyindoda yami. Indoda yami mina akekho umuntu esifazane engazi ukuthi ujola noSemphiwe. Yima-ke sisi. uSemphiwe indoda yami sokubo ngiyaziwa. Yima sisi. Lesi ngizwa manje mhlambe uzobhreka sisi. uSemphiwe ngihlala naye endlini. Ngihlala naye endlini yabo mayisuka eze kuwena usuke esuka kumina. Lokho ku-ayini osukubona ku-ayinile egqokile muhle usuke ayinelwe yimina. Awume sisi ukhona yena lo Simphiwe okhuluma ngaye lapha. Simphiwe musu ukuthula ukhona khuluma. Usuke ayinelwe yimina sisi. Ukuthi usuke ayinelwe wena mina ngihlangana nakho sisi. Bethu yazona into zabantu bethu. Yazi into bethu. Wesimphiwe yini le ngizwa ngawe wena? Umtshele Simphiwe uhlala nami. Ayikho into show amanje bethu. Hayibo upheka ukuthi uhlala nami. Wena ntambama ngizokhuluma nawe usuzongijwayezisa. Upheka ukuthi uhlala nami. Show Amanda bethu. Manje amanje bethu kaza zonke ungijwayela. Kahle Simphiwe uyitshela ukuthi ubani wena. Yini ufuna yenzeke mfethu. Yabo umuntu wezabantu. Nini ukuthandana nalowo? Mutshele ukuthi siqale lapha nihlukene nina nobabili. Ngithathe nihubhana nihlukene nina. Asikaze sahlukana wesisi. Asikaze sahlukana noSemphiwe. uSemphiwe mina naye sazibana. Futhi uzibana kwethu akekho watshela omunye ukuthi akasamfuna omunye. Kwakuzibana nje. Usuyazi ke sisi ukuthi ukhona uzonke la empilweni kaSemphiwe. Usuyakwazi angithi lokho. Wesisi lalela mina ngikutshela mina ukuthi Simphiwe kaze sahlukana naye. Ayikho into engizoyalela kuwena. Mina umuntu engizomlalela uSemphiwe wangitshela ukuthi uyangithanda hayi wena. Ayikho into engizoyizwa ngawe mina. Akana pipi lo muntu unesinqa mina kuthanda ngaye waziwa yimina ulalwa yimina. Akanalutho lo muntu ini ke phone yenzana unesinqa. Uchaza ukuthini ukuthi akanalutho? Uyamuzwa ke lo Amanda omkhethayo uthi unesinqamo sepipi cabanga. Amanda wakho omkhethayo uthi unesinqamo sepipi cabanga. Iyona lento obuyifuna Simphiwe. Lento ekhuluma ngoba iyona into obuyifuna lena. Wena unesinqamo unalutho ufeba ngani pho? Ikhona lokho obukufuna ke. Manje understandwa yimina nepipi nesiyezi ungijwayela kabi. Bona
Yabona matifana mfethu, yabona mfethu wena Ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi. Ngenzeni mina mfethu? Wena Simphiwe uyitshela ukuthi usile wena. Fonelani mfethu Amanda, fonelani Amanda mfethu. Angithi wena bengifuna mina kuvela iqiniso lokuthi uyajola no Amanda kuphela ilo kade ngikufuna. Ngitsheleke lo Simphiwe akhethe phakathi kwami. Wena Simphiwe uyitshela ukuthi usile wena ngathi ingqondo yakhe ifushane kakhulu awunangqondo. Ngama TV banicamera ama-prank ngijwayela kabi. Khetha ukuthi ufuna bani. Khuluma iqiniso lana. Khuluma iqiniso noma uhamba naye Amanda wakho buya kushiya noma wenze njani. Hayi susekani ngijwayela kabi wena sana pipene says vela unalutho awunamali masifuna imali uhlezi uthi awunamali kanti uyinika lo ngifuseke ngijwayela kabi. Le mali nami ngikunika yona nami ngiyakunikeza imali sithi sihlala ndawonye. Amanda. Bona bafethu Uyabona ku Amanda wakho manje uphumile uyalunga wena Simphiwe uyalunga yabo into uyalunga yazi mina ngaze ngikutshela ukuthi sinqamu sepipi ake ngikutsheleke nami namhlanje unesinqamu wena unocicane shu wema yabo mfethu umuntu athi uyakubekezelela uvela uyibonisa ngazi ukuthi usile wena manje ngizodla wena ngithi yabona nje manje angisena ngidlula kanti nitshela ukuthi ngiyadliwa mina ngiyamluza noma uzunangu naye mase ngithi yabona mfethu Fokofa ngithatha ungiphika wena la kade ungiphika mangabe sekushile lo Amanda wakho usuyakhumbula ukuthi khona amazulu ukhaliswa yini pho ngathi seva ukhaliswa yini mothi kuncane hayi bo ngangijabulisa wena ngoba ngifuna ukuthi ujabule ngoba ngitshela ukuthi uyangithanda awu abuthi usijona amatifane loyo ke manje wenzeni uMatifane wenzeni ngoba usize mina ukuthi ngiexpose wena mina ngithatha ngithi umfazi wami ngihlala nawe endlini wena ohlambalaze mina muphuma wena notetemuka noAmanda uthi ngiyenzani mina uthi ngiyenzani mina bathina abantu abakubona utetemuka noAmanda wena nijola phona noAmanda nijole emazulwini anibona wamuntu yonke lento engiyenza noAmanda bengifuna ukutesta kahle ukuthi wena uzokwazi ukuba umfazi uzokwazi ngitestekile kubonile uyabona ukuthi uyahluleka uyabona ukuthi ngitestekile indlela empumelelo yami ngifuna zokubekezela wena uzophilela ukutesta wena wamtesta nini uAmanda noAmanda wakushiya ngoba umtesta ngoba usumbuyisa manje lento ishopho uyisholana into ishona ingoba wena uyasangana wena uyasangana akunamthesto la wena uyahlanya ungafika ushiya umuntu okuxoshile ukhala uciza mafinyile ubuyele kwi-ex ukhaliswa yini yini ekubuyisele kwi-ex wena buyiselwe yini kwi-ex awunamahloni ungafika ushiya umuntu uphindele kuyena so senze njani ke manje nje yami because uAmanda usekwalile manje ngicathi noMazulu kumele akwale because useyazi ukuthi udlala nama feelings akhe sephethe yamosha bese manje wena bese ulungisi uyamosha ngazi bese vele la ngizela ayikho vele into ezolunga la ayikho into engizoyilungisa la bese expose wena ukuthi uyitshela ukuthi usile kanti siyazi ukuthi uyafela ayikho into ezolunga wena bese wena ongidakela kahle yonke into enza lalela wena kho umuntu okudakelwayo kuba kuthiwa wavuma ngesikhathi ngikubuza wahlala nami phansi sakhuluma washo inkinga yakho ngangizokunderstand hayi lento ukuthi uyitshela ukuthi wena usile mzami soba right mfethu wena phuma endabeni zami kahle kahle ayikho into ezoba right manje ayikho hamba nalocicane wakho wena uyofuna abanye ozobaqambela amanga futhi ayisekho into ezoba right manje mazobese sikwazi ukuqhathaniswa abantu mfethu oh usuyazi manje ukuthi siqhathaniswa abantu ibapha abantu okhuluma ngabo ibapha abantu yena Matifana wakho uMatifana wakho njengamanje ukuthatha ukubeka oh uMatifana kusuyena kanti lo Amanda omfakile wena la ngikhona ngithi sekuMatifana uAmanda yena akenze lutho akenze lutho yena sikwazi ukulungisa izinto manje bese lalela ngisho sobabili ngoba sifaka abantu semthamo ngithethe ngepepe encane mina njengamanje lingakanani kanti mina bengithule mina ngihlonipha nalelo pipi lakhe elincane intombi yakho yona expose usufuna ngenzeni mina wema bese ngiyifakazela bese ngizokuthola amazulu eso bese ngiyifakazela ngizokuthola yes uzobe ungithathaphi kahle ngoba endlini isikhiye sakho nginaso ngizokuthola yes akhona phela amaphoyisa mina ubothi ngiyakusaba yini wena uhambe nawo Matifana wakho uhlala Matifana wakho yes mfethu ungaloko usabusana nomuntu wesifazana akasakufoni awuyona lento ade etshela ukuthi iyona simple musa ke akwazi umuntu ongihlala endlini mfethu mfethu ngeke mfethu ukuthi uhlala nami endlini ufuna ungenza islima ukuthi uhlala naye endlini kumele umenze islima mfethu kumele abe islim umuntu ohlala naye endlini kodwa bese ngokuthola amazulu eso umuntu okuphekelayo akuwashela kwenza ube muhle kumele umenze islima wena
Uzonela Mama mfethu. mfethu ukuthi ngizame ukuzokhuluma ish. Ayikho into esazokhulumeka nawe ayikho. Khohlwa nje. Uyabaleka manje. Uyabaleka manje. So where do we go from here, mama? Uyaqhubeka nomuntu wakho noma ni mhlambe nizama ukulungisa izinto ngenye indlela? Cha, ayikho into ezolunga manje. Mm. Ngoba sengiphike ngisho ungiphika nje. Mm. Ayikho into esengalunga. So uzothi ukuphumula kancane noma uzophinda uqoma omunye umuntu futhi umnikeze chance? Ngizophumula kancane. Because uphuma ekuhlukumezekeni nasekuqaleni bowuhlukumezeka yabo. Mhlawumbe lento ukuthi usheshe uthathe umuntu wasekuhlukumezekeni ugcina ungasaboni nomuntu wrong no right. Yeah. Yani ayi bafethu zinkulu kakhulu indaba la. Zinkulu kakhulu indaba. Kwayimina sometimes ngishiya ngibamba ongezansi. It's her after her, so indlela nje ezikhala ngayo. Kahlahle ngibusisekile ngokuba nodala because angibhekani nezimo ezikanje. So hopefully nawe ngelinye ilanga mfethu uyomthola umuntu okuthandayo njengami ongekadlali ngawo. Nosisi futhi ngimfisela okufanayo, yabo? Kodwa ke ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu Mjolo Show. Also siyabonga ngibonile ukuthi sesihlanganisile i-1,000,000 lama-followers lapha ku-Facebook, i-page Umjolo. Siyabonga kakhulu ukuthi mesimemenza niyasabela nisupport. Cela ningikhulise nami udlala amatifana. Uzombona nje ku-Facebook u-verified. Ongekho verified cha akusimina. Mokuthi uyangidinga emcimbini wakho dlala amatifana@gmail.com. So siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Angikwazi ukuthi nginishiye ngoba niyazi ukuthi uvela alifake ngashongo. Engakhuluma ngalutho vela alifake ngashongo. Bamba comrade. Nazi izinto zakho mfethu. Le shandisi le akuyona nje yocansi kuphela. Yabo iKing Bloom Juice. Uzizwa nje iKing ngendlela esimanga emzimbeni, epipini, naseyindaweni zonke mfethu nokuza kuzona ubuhlungu. Awubheke nje ibhaliwe njengamanje kunikeza i-strength iphinde futhi ke yenza isiqiniseko sokuthi noma ujabulisa umama ekhaya ni right. Mhlambe umuntu esifazane khona izinto eziphumayo lapha esithweni sakho sangasese unephunga elibi ama-period akho ahambi kahle inenkinga yesilumo khulileka got you nansi into yakho. Uyingane encane mhlawumbe uqala ukungena kuma-period uyabona ukuthi noma uma unokukutshela ukuthi akuhambi kahle sokutholela futhi nayo ikhona ijuice yakho yabantwana. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi uyithola kanjani. Mana-ke ngikunikeza inamba. Angikaze ngadlala ngawe mina. Ngeke ngiqale manje. 076 144 8238. 076 144 8238. Let's 250 la moyindoda. Let's 200 rand uma umuntu wesifazane. Ngikusethe yabo. Njengoba uyibona, ngifuna ukubona ukuthi mengiyiphethe le juice kuma episodes izobe asikala ayiboyekephi. Nansi. La ikhona. Mhlambe ku-episode elandelayo ngizobe ngiyisho because ngiyayisebenzisa. Angifuni nje ukubizwa ngo 2 minutes mina. Umama kunamahloni yabo because yona isala ephepheni yabo. Akafuni ngithi uyideshile yabo. Kodwa ideshe phela wena yakho yabo. Kizokusiza lokho uzoba right nasemzimbeni. Asenzeni into right ke sihlangane ku-episode elandelayo siyabonga.